Inkinga yami uwena, Siyanda. Imina? Iwena, Siyanda, inkinga yami. Yiphi le nkinga leyo ongafuni uyikhuluma? Siyanda, Ulokuthi ipipi nginenkinga. lakho alikho. Uphethe ucikicane. Ngiphethe Uphethe ucikicane mina ipipi, kanjani? ipipi yakho Ucikicane incinci. kanjani? Incinci ipipi yakho. Ncane into, Ngento incane. yenyoni. Aha, itotolozi. Okay. Ncane. Incinci ipipi yakho. Kanjani Eh. ipipi yami? Incane ngempela ipipi lakho baba. Oh, now Ngiyabuza, awu ngiyabuza. Now- Usabuza. Ipipi yakho Ucikicane incinci. kanjani? Incinci ipipi yakho. Manje wasebenzisa Ngoba amandla wena into oyenzayo njengamanje. Ila mandla engabe uyawasebenzisa Hayi, ukuthi ngisuke ngifuna ukukushaya. Ushove embhedeni Oh, kahle ngikwazi kahle, uzongi- Usembhedeni uyahluleka, financial uyahluleka, ukuba into ayaziyo nje Indaba lokho ungasungitshela sonke lesikhathi le, indaba usungitshela Awumtsheli ngani. Lo uthanda ucansi kodwa liyamhlula. Lo masenza naye isex iba good, uyazi naye abe right. Ndithole umuntu oright ovukelwayo ngoku. Mina bengavukela. Hayi. Befuna ndiqale idlalise nje into yakho then ivuke. Ndithi ndingena endlini. Bese limile. Eli lakho funa ndiqale lidlalise. Liyadlaliswa Lize kanjani? Lidlaliswa kanjani? linesiyezi. Bo, Linesiyezi. wawusaleleni? Alivuki. Wawusaleleni?